kanti engifuna ukusho ukuthi nathi singamadoda siyadinga ukuthandwa, siyadinga ukuthi abantu besifazane, abantu bethu basithande, basithandisise, basitotose, basiphathe ntofontofo, basiteketise, yabo, sizwele sisothandweni, sicwile kulona uthando njengomuntu, njengesiphotsho masicwile emafutheni, uyabona. So njengoba ngisho nje, ma ladies, nisithande. Yabo, uma unomuntu wakho yenza sure ukuthi uthando uyamkhombisa and umnika lonke luphelele, yabo. Akusikona ukuthi ufuna kube thina njalo yithi esithandayo nje, siyathanda but nina anisithandi, yabo, anisinikeze uthando, yabo. Umuntu uma umnikeza uthando ngendlela eright, ngendlela efanele, lo muntu loyo akulula ukuthi angakushiya ayofuna amadlela ahlazo noma ufuna abantu abangcono kunawe, because uzobe ungcono kunabanye abantu. So make it sure ukuthi wena ungcono kunalaba abanye, yabo. So please guys, bantu bethu, omaqondana bethu, bobheyi, whatever khona lapho